Kuqopheka umlando uMavundla equmisa bukhoma uMashudula awasale encela iy'thupha uMtolo nabantu abebeshaya amakhala ngaye bethi uzokhankasa akazile ngoMashudula. Akathuka umkhiqizo akulilizele yebo njengabaphathi bohlelo nathi sesifuna ukwazi ukuthi amaqhikiza bazothini yini labasiphethele yona ngoba siyabona ukuthi bahlasele kukwethu phela lapha nathi sesifuna ukwazi ukuthi ngabe azothini amaqhikiza ngabe zizothini intombi zakashezi Ndokozana ungadina Nkosazana hayi ungadina naba abantu bengibalindile mina naba abantu phela kuhlalwa lana bathi kuyadlalwa lapha cha angiqale ngikuveze ukuthi ngiyaqala ukuhlangana nalabo bantu bahleke kodwa bayafana futhi nomntakwethu mangibabhekile nje ibona mhlawumbe angiqala umuntu angazi akhulume nomndeni ongesiwana ngifuna nje ukuchecka le ndawana ukuthi Makhosazana sanibonani siyanibingelela yebo sanibonani ninjani kodwa unahlonipha kahle saphila yini abakwadlaba bithina abakwadlaba awu ngiyabonga Nkosazana cha bengizothi wemama sekuyisikhashanyana nokho igama ulungisana uMavundla Sibonga ngangizethule kanjalo nakuyinkosazane igama lokugcina seliphethwe yini ngoba njengamanje mina umuntu esengimazi nokufanele ngiphendulane naye ukugcina inina kodwa mhlawumbe ngaphambi kuba ungiphendule dadewethu omdala bengisacela ngoba kwayena unkosazane ngiyaqala ukumbona ubuso nobuso namhlanje mhlawumbe udadewethu omdala mayingathi nje kancane bese umnikeza umbhobho bengifisa ukudelisa amehlo ngisho ngabe kuthiwa kokugcina sengiphoxeke ngaphambi komphakathi sengiphoxeke kabi ngayitshela ukuthi mhlawumbe ingane ayingibonanga mhlawumbe udadewethu mayingathi nje kancane udadewethu omdala lo ngapha ngenzela ukumbona lapha Kadlaba wena kaSigananda wena ophuma enkandla wena kaZokufa sekuyisikhashana nokho sikhuluma mhlawumbe umuntu aqala bonga nje Nkosazana ngaphezulu kwakho konke mina ngiphethe amagama okubonga ngibongela umzwala ekhaya kwaMavundla ukuthi nje uzonyathela ukuthi uzothini akusabalekile kangako kimina mina ngiyazi ukuthi ukunyathela kukodwa kusho ukuthini nabadala futhi bakho bayazi ukuthi ukunyathela kukodwa usuke kini emzini kayihlo uze la ekhaya kusho ukuthini ngifisa ukutshela ke lo mphakathi futhi uzwa ukuthi ngiyithandile inkani yakho ngiyithandile iyamfanelo wesifazana oyongikhulisela abantwana basekhaya ngibonga ke futhi nokuthi mangabe lenkulumo ikwehlula mama ukuvumela ukuthi ungabusayiphatha ngoba indlela oyiphatha ngayo iyakhombisa ukuthi inkulumo enkulu kunawe namanje usuthe uyakhuluma abantu bavele baphuma bahamba ngoba inkulumo ingaphezulu kwakho kodwa ke bengithi angibheke Nkosazana ngisho ngabe kuthiwa kusungibheke okugcina mama ungibheke nje okugcina angifuni utheke mayikhuluma ngicela ukuveza lokho uthe ngakubo umfana uyabheka emehlweni manje mangithi akangibheke akuvumi nokuthi azangibheke uyazi ngoba yini angisiyena umfana mina umfana akabheka ngaze ngithi uyabheka uthe umfana akabheka yikho nje manje ungafuni nokungibheka manje Nkosazana ngifuna ukuthi nje manje wedlaba asiyidlulise lento mama angifisi yenzeke ngendluzula
ngicela ungivumele mama. Ngicela makhosazana ningabe nisadinwa ke manje. Ningabe nisadinwa ke manje sengicelela abasekhaya. Ngifisa ukwakha umuzi wakwethu ngawe mama. Ngikubone ngakuthanda namanje ngiyasho futhi kwakhona ukusuka nje ngivele ngikusukele nje izwe libuka. Ukukusukela abantu bonke bebuka mama lokho bekusho olukhulu kumina. Mhlawumbe iyeke lenkulumo ngicela ukukhuluma nodadewenu mina ngoba lenkulumo kuvela sengazi ukuthi sicisino sibone kimi ngoba namanje usungibonile inkosazana nakho ngilapha ngibuya kokhencekenye imizimba ekhalimali yakhe leshini umsebenzi enzima. Uphiki nofoto lwafu kodini intambo kahala. Isuka kosolo ziyashinga. Oh. Mashudula. Sengubonile mntaka ma. Uyamthanda lo mfana? Uyamthanda? Hayi kazuku vele khala kwabafana. Wabale kulomka. Isikhala. Ngikuthu umafundla. Ulomka mama. Angumgaca umafundla. Yegeni welele ngaphesheya. Yegeni ofuna izinkomo. Yegeni welele ngaphesheya. Yegeni ofuna izinkomo. Yegeni welele. Yegeni welele ngaphesheya. Yegeni ofuna izinkomo. Yegeni welele ngaphesheya. Yegeni ningabe nisahamba naye. Ningabe nisahamba naye nyathi. Ningabe nisahamba naye. Angena la, aphuma la, angena la, aphuma la, angena la, aphuma la. Lumshayela, mshayelani, lumshayela. Hilangeke lumshayela mshaye ozamhlakwethu ozama lumshayela hayelani lumshayela hayelani lumshayela hayelani ngithi yegeni welele ngaphesheya. Yegeni ofuna izinkomo. Yegeni welele ngaphesheya. Yegeni ofuna. Lapho kosikoloza ashinga lamashingala khuluma mntalam khuluma kanyama awusukawo ngibongiseni. Oh bengicelele kusasa. Cela uzongihlalela lapha ngisakhuluma. Abantu nje bethu kuhlahla nje kancane. Abantu nje bethu kuhlahla nje kancane ukuze siphothulwe kahle lento. Bethi nje ukuhlahla kancane ukuze siphothulwe kahle lento. Asiphothuleni kahle. Singena esigabeni la umfoka amavundla eyehlula intombi. Singena esigabeni la umfoka amavundla ehlula intombi ezomnika ke ucu.
izomnika ke ucu emqoma ngalo. Ake silibukeke lesini siyibone ukuthi ihamba kanjani. Ake sibukeke Ake sibukeke lesini siyibone ukuthi ihamba kanjani. Ayisondele intombi awasondela amaqhikiza. Akasondele usingaye bese siyabona ukuthi kwenzeka kanjani. Asamba. Sanibonani. Umsindo ake nilalele la. Uyitsizwa. Ake nithi ukulalela nje bese siqeda nje le episode la bese sibona ukuthi kwenzeka kanjani. Nathi ke intombi iyamnika ucu. Besicela amaqhikiza athathe indawo please. Wayithatha ule. Akuthume ihlaba, akuthume izandla, akuthume ihlaba, akuthume umkikizo. Musuganga ngengane. Uyamfaka ucu oluphawu oluqondile ukuthi usengo kwamavundla noma ukhethe kwamavundla. Uyaqhubeka uyamfaka ucu oluyisigaba sokuqala sokuzakhela umuzi. Ungasukumi lutho awindawo. Bayamtshela ukuthi sengathi uyatatazela. Akame kancane. Saba kaShezi kunesipho esikuphathele sona njengosibari wethu ke njengamanje. Njengoba ususibari wethu esilaleleni ke saba kaShezi kunesipho esikuphathele khona okuncanyanyana nje. Sawubona. Unjani Sibali? Ngiyaphila Sibali. Sibali sethu nasi sipho. Lo muntu ushe wahlula umntolo nje. Kodwa nasi sipho sikunike sona. Singaba kaShezi. Bamnika isipho esivulekile. Sokhomba ukuthi intombi ehlulekile yaqoma. Bamnika isipho esikhomba ukuthi intombi ehlulekile yaqoma. Sibali wethu sibonile ukuthi intombi yasekhaya isikujulukise kakhulu ngalesi sipho lesi sithi ugeze ugcobe ube muhle ube clean siyabonga. Bamnika ke indishi ukuba ageze abe muhle. Sawila abafana sawila. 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 Awudlala mfobo fudla. Awusuka. Umkikiza thumihlobo. Halilizele. Now what delicious statistics is some yellow point masmunga basifaka amakhala baziyuza kunjalo umamatha wethiza makade yaphuma intombi esokeni iyakeni bafanya konke zongise iveni isiphingo iqhakada isiqhubeko somthondo lo ungangena icareer bag ubuya ngena bengiyopasela abasagoli nabo beke babuzwe insizwa yakatodisani kwasikolo sikashe njalo amashingane kwasikomba izimcela ubhujeneni qolani intombi awuzoyiqhuqa phakathi ube kuyenzeka bengaba umkhoma
njengoba ngiyihlebhulele niyisikele amaveke macade nidle namasokeni inkunzi kamavinivini umhlanu uneyibhelethu ukhoma kuyithelayo awusuka madoda kunjalo siyabonga siganada siyabonga nxakanxaka phakathi nomshini siyabonga wena bambuza ukuthi udlule kanjani naye akazi udlule kanjani ubone sengaphesheya idlula lehlula amashinga niyadela nemabatetisani ikuzimalanga inkombe edidimbala ishayeni bafana ineziki zendoda awusuka madoda awu sixoxo somthanda uphumula ngesonto awusuka madoda asithokoze kakhulu uMavundla usesha amazwi okuzibongela kukho konke osekwenzekile bengicela uba simnike ithuba aphothule lokhu khuluma hayi sekulungile ebalawini izinsizwa hayi bakithi mhlawumbe umuntu akaqale lapha ngiphelelwa amagama ngumuntu owazi ukukhuluma ngiphelelwa amagama ake ngithi kuwe bosibali bami umuntu akaqala bonga hayi ngathi ngiyathandwa lapho Vale wami uyatelepela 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 Umtolo usibale wathi hayi naku usekhona usibale hayi kulungile kulungile mhlawumbe bakithi angibonge okokuqala nje ake ngiqale ngibonge lezi ntombi lezi nje ukubonga lezi ntombi ezinhle ezikhethekile ngicabanga ukuthi izona bezingiphathela inhlanhla lezi ntombi cela ukubonga lezi ntombi ezinhle ngibonga lezi intombi ngibonge zonke intombi ezikhona nakho konke okuhle ezingenzele khona ngibonge nezimbangi zami bakithi ebeyilandele le ntombi kodwa izimbangi nezinkulu ebekade zikhona angifuni ukuthi umntolo ngimvalele ngaphandle ngoba ukwehluleka okwethu sonke ngiyafuna ukuthi ngithi masivala lo mcimbi nomfowethu ngamandla singawuvali singazwena ngoba sizinsizwa athi ngeke saxabana sodwa sizinsizwa ngeke saxabana sodwa sizinsizwa ngeke saxabana sodwa sizinsizwa ngeke saxabana sodwa Hesa xabana sodwa sisenze Hesa xabana sodwa sisenze cha ngifuna ukusho ukuthi awume mfoka Mavundla awume yafowethu awume asithetheleni nangu umtolo hayi mfoka asithetheleni umtolo asikubongele mfoka Mavundla asikubongele insizwa asikubongele uyazi intombi oyithathanga esihlahleni yabona kumzuliswano wokuqala ukhale ngaphasi kumzuliswano wesibini wakhala ngaphasi siyikhulumela okwesibini kodwa ke kwesithathu njeke bengishilo ukuthi ukusasa lami nelakho likumaqhikiza yebo ngiyabona mina la ngiyinyundele khona okay ukusho ukuthi senginomfazi alikho ke iqhikize belikaletha ingane emntwini osenomfazi
nangale kwalokho Tolosi abebanga nomuntu ongenamfazi hayi nangale kwalokho Mtolo ivele iqonyelwa ezinye iqonyelwa ezinye Mtolo kodwa ngiyabonga ukuthi uyabonga kodwa ke ngaxwayisa kuko ukuthi njenge bengilapha ku inbox right kunesizulu esithi alikho isoko lingadla kahle imbangi ekhaya mina manje olami uhambo liphelile la kodwa ubheke lwa inbox kungabi khona abasazoqhubeka abanyonyobe ufakela amehlo lwa inbox andike siyajabula ukuthi ke mfoka amavundla njenga isiqomile uMashezi esekufakile uchu ngiyalibona impela ukuthi ke uhambo lweni luze lihambe ekutheni ukuthi nakhe umuzi wakwamavundla langamandla ungadlali ngayo intombi iqomile ibibanga unembangi ungadlali ngayo ugcina uwakhile umuzi nayo futhi ngaqinisekisa mfoka amavundla ukuthi uma se ngempela uwakhile umuzi uNkulunkulu uyonibusisa ngabantwana ngengane futhi kuyalapho vele manje sekuye ebatwaneni manje uma kwenzekile uNkulunkulu wanibusisa ngengane engaqinisekisa ukuthi njengamina njengohulumeni noma ngaba uyobusebenza noma usebenza ngaleso sikhathi kodwa ingane zenu ngeke silale ezikadlanga ngoba lo hulumeni yobe khona dlangamandla le ngane zenu ngeke zikwazi ukungaya esikolweni ngoba kuthiwa nina niyahlupheka ngoba uhulumeni yobe khona dlangamandla noba zabe ezikadlanga ekhaya zofike zidle esikoleni noba kabili ngiyaqinisekisa ukuthi uma ngabe uyoba nengane yoba nesifiso ukuthi ifuna uba unjiniyela yoba udokotela noba uyobe ungenayo imali yokuye isenyuvesi lo hulumeni uyibhatalele enyuvesi uyoba uyena udokotela dlangamandla yiloko nje engithi mfoka amavundla ungadikibali ngiyakubongela mfowethu uyiqhawe uyinsizwa ungishayele noba ngikhalaza kamaqhikiza kodwa indlela ekwenziwa ngayo ungishaya screen and fair hey kodwa nami babe ngifihlile uba sengathatha ngaba ulahlekelwa ngaba ngilahlekelwanga madoda round 2 hayi kodwa round 1 dlangamandla ngicela phambili ngicela ukusha abantu bezwa eningizimu Afrika yonke ikhona la ilalele nabasibuka kwinkundla zokuxhumana sicela ukuphinde sikuveze lokhu bakithi ukuthi kusithobile ukuba ngisana nomuntu omkhulu kangaka bebekhona abanye abanethe bebebangisa nami lentombi kodwa kunele kwangena leli jonge elingaka ngokosayizi nokwemsebenzi neqembu likahulumeni akulona ngathi mina ngifuna ukuvele ngiwine khona lapho umuntu bengalindelanga ukuthi kungasuka iqembu elingaka uhulumeni wonke azodlala nezingane kodwa leyo nto iyodwa ikhombisa ukuthi indlebe kahulumeni dlangamandla isebantwini ayikho into esingayizwa thina njengabantu ukuthi singathi senze izinto zethu kodwa uhulumeni phezulu akazi so leyo ukuthi sithi sizenzele izinto zethu sibone nohulumeni esehlile esezoba kanye nathi kuleyo nto kithina isithobe kakhulu ngiyethemba ukuthi nabanye abasebuholini ngokwehlukahlukana kwabo bayoqonda ukuthi singabantu bazoba ingcenye yezinto esizenzayo asikakahambisi-ke isudukesi lentombi dlangamandla angazi singenza kanjani kwabakashezi isicawu esilandelayo ila thina bawatotisani sesiyobe sihambise isudukesi lentombi ekhweni lethu kwadlaba awuyokuphelezela ke lapho uyongiphelezela awuyokupheleza phela sesinto eyodwa manje ngwethembe sesinto eyodwa ngishayelele izandla ufuna ungiphelezela yokuphelezela sesinto eyodwa manje hayi ngiyabonga kakhulu dlangamandla phela ishele seyiqomile hayi mfowethu akube njalo sizinsizwa ngiyathobeka kakhulu mnethu nangokuzayo akube kanjalo mfowethu siyabonga kodwa mhlawumbe ungakahambi dlangamandla dadethu lapha kaDlamini ngisacela nje usondele ngaphambili bodadethu abadala ngisacela ningilethele okwadlaba nimphuthumise nje ngoba ngiyazi ukuthi njengoba esanda kwenza lento nje nenyawo ziyame sinda usuka madoda usuke elinje urubbish udemethu pastor umnikazi wezinto udeputy god awusuka hawo sukela isimonyo sentombi esimamatheke amaqeda yaphuma intombi kwathi uyekeni bafaniye wenhliziyo ngise ivele isiphingwe icalaha okwamanje asikakabibikho esigabeni sokuthi udade singamnikeza isudikesi elinezimpahla zokwembatha ezikhombisa ukuthi usekhethile
sekukhona la asehlonipha khona adla ngamandla ngoba usehlonipha kwaDodisana nanoma ikuphi la hamba khona sebezothi uMadlaba kaMavundla bethu Mashudula kaMavundla nami ngiqhamuka nisho ukuthi uMavundla kaMashudula ningabe nisamtithanisa ningabe nisayifaka indaba kaMtolo sesisonke noMtolo kulento asinto yodwa uMtolo usengakwethu Team Mavundla sonke manje sonke sesiyi-Team Mavundla manje mhlawumbe ke baba Masango sisabonga nje mfowethu ukusiqhubela lolu hlelo uma ubaba Masango is a cultural advisor useluleka kakhulu ngezinto zamasiko nokubuka ukuthi izinto zenzeka kanjani ezinye ke zezinto ebekufanele sizenze nathi ukubonga nje emndenini wakwaShezi emachubeni lenkandla siyabonga umhlobo esibakhile asiliphethe isuitcase kodwa udadewethu kukhona asiphathele khona kokumbonga nje ngalesi sehlo bese silifihlile lokhu sijeda uyabaleka uyanqaphaza kodwa hayi utelele washintsha umqondo sesiyakhipha dadewethu ake ungifakele yena okokumhlo athi nje athi thi baba yene kuvela ukuthi cha akasekho lula njalo akaseyedwa usenomuntu wakhe uMavundla umuntu wakhe ikonyelwa ngezinye lenkosaza athi wawuzwangu bani bathi wawuzwangu awusuka iculo ngimlinde ngalo ngasekugcineni Masango ngimlinde ngasekugcineni kwalolu hambo ngiyacela ke ukuthi kuzo zonke intombi nezinsizwa ezikhona la ezihambisane nathi kulolu hambo oluhle kangaka zingabe zisayeka ukuba ingxenye yalo kuningi okunye okuyizimpendulo zobudlelwano nokuthandana esicabanga ukuthi ohambeni lwethu nokaDlaba siyokwazi ukuphendula njengoba ngishilo okunye kwakho okuningi kwakho sokwenza nje obala kubona wonke umuntu ningabeke nina salokhu nimfaka umoya njalo nimtshutsha ngenye indlela ngiyabonga nje bobuhlanga amandla ngibonga nobhuti bakhe abadala khona ongihlangane nabo abadala obaba umbomvu abanye babantu ebebekade bekhona mshuthena bhekelela ngifuna ukumbotha njani no suka madoda hayi siyabonga kakhulu babuhlanga amandla ngiyabonga kakhulu kehlala kithi